Inkunzevava ibidume kakhulu ngokudansela uMaskandi ku-TikTok. Yini? Kusavava. Kusavava. Yenzani ndoda? Esibuzinto. Ithini? Dwi. Ithini? Itidwi. Iphinde futhi yaziwe ngokuqina. Ukuzime. Inkonzo njani? Kusavava. Inkonzo njani? Kusavava. Uyijonga ngithi. Uyinsizwa. Bheka la. Uthi nginsizwa mina. Zishaqise yonke inkundla yezokuxhumana uTikTok indaba zokuthi ke kubantu abashone kule ngozi kukhona nalengane eneminyaka emibili kanti ishone kanye noyise nababili abangamagidangoma omculi kaMaskandi uSibonelo Hlongwane owaziwa ngelika Khotha emculweni. Kule ngozi kusinde elinye igidangoma ingane kaKhotha kanye nomama wayo. Isimo sami sinzima kakhulu ukulunyalela abafweni ososebenze nabo isikhathi eside baqale bebancane uzokhule nabo uyitshela ukuthi bazokhula basiza imndeni yabo kodwa egcineni bese beshabalala ngalendlela kanjena. Cabanga nje nokunzavava nje usanda kufika. Hey motweni ibandakanyeke kule ngozi eyodwa yazo ishe yanqonqa. Ayikaziwa imbangela yale ngozi kanti ke namalungiselelo omncwabo abengakaziwa.